And all I see is death. Too much on my Ngishaya lo mfana. Ngibukisa ngabantu. Ngibuhlungu nje. Wangishawa ngibukisa ngabantu waqeda wabaleka. Yo. Hayi bakwethu. Nala ngizoshiya bani aphathe. Komele ngihambe. Yo. Yo. Hayi bakwethu, hayi. Ngibuhlungu kakhulu. Wangishaya ngathi ibhose igwala. Hayi bakwethu. Kumele ngiyozama amandla. Ngizobuya. Maybe ngibuye ngenza ngabuya. Ngishaya Yesu. Yesus. Ngibukisa ngabantu. Useyigwala. Ngiyabuya mos. Sewuzama amandla. Yo. Angazi nje nami ukuthi ngizokwenzani. Ngimciphe. Hhayi. Ngathi ngihambe isikhathi sesiyangishaya. Go home. Mama, please don't cry. Let me go. Yeah. Hey. Sawubona Shaka. Man, I'm dying. Kunjani? Fake friends. Yazi mina sengiyahamba manje. I'm not afraid, 'cause we all gonna die. Hayizwele nje ungishaye nge-roll eyi-one. I'm the shit on the beat. Hawa Yeah. naphansi. Hope they know Aba ne-blue they're the eye. reason why I'm doing this. Ngizobona nje ukuthi ngibuya nini. La ngiyakhona ngizozama amandla. To all my loved ones, hope me you Ngizobuya kodwa. understand. Manje ushiya bani esikhundleni? Hayi senizoyibona nina ukuthi ngishiya bani. Kodwa mina ngiyahamba. Ngizobona ukuthi ngibuya nini. And futhi la sikhundleni nithole umuntu ozoniphatha. Nithole umuntu ozoniphatha then aniphathe kahle. Mina ngiyahamba ngizozama amandla ngizobuya. Yeah. Vele mina hhayi ngeke ngisaphatha. Ngeke ngisaphatha. Isikhathi sesiyangishaya ngathi ngihambe. Kodwa ngikukhaphe ngoba ngingajahi. Buya. Kuyabhora nje, oshadi nje abaye khona ngoba singiyabaqina abatholi. Kuyabhora nje, namuhla ngabe khona shadi, manje siyahleka. Phela amalanga awafani. Kuhle kuba mnandi kuhle kubi. Angiyazi sinisile. Amalanga nje vele awafani. Ngabe khona shadi namuhla ngabe siyahleka. Kusasa uma kungekho kuyabhora. Eyi kodwa vele ngabe siyahleka nje. Kuyabhora namuhla. Ubonile nje ukuthi shadi uyamfuna nje. Vele uyamfuna shadi. Uyamfuna shem. Hayi kancane, uyamfuna. Eyi uyamfuna shem shadi nje. Abantwana mina bangicike kabi. Bathi hlonipha uyihlo nonyoko. Babe basibhulisha la. Mbethi ungasasho mina ubaba azangibambe ngamawashini athi yey ndoda sewagoloza yena sekwacina mangale ukuthi yini manje seyacina emhlabeni. Hhayi kumele siyobuza umfundisi ngoba labo basibambe ngamawashini basibeke la. Basilimaze futhi. Kade bathi thina sibahlonipha kanjani-ke thina bona basenza kanjani? Sobahlonipha kanjani? Hhayi mfundisi kwamele simbuze. Hhayi asambe mfethu awungeke. Ngisacela ukukushiya lapha. Engibonile ukungikhapha. Khona into ekumele siyikhulume. Ahlale la. Yeshadi. Ngicela ungigadele umthoko ukuthi uphila njani. Why uthi ngigadele umthoko? Inkinga lo mntwana ngiyamthanda. Ngoba mjogo phela ushelwa nguPrezwell. Kanti Prezwell ungifunani? Awushayile ushela mjogo manje. Hayi ngeke ngeke. Ha hayi hayi. Prezwell vele udinga umuntu ozombulala mane iyanyenyisa le nja lena mane ayi. Sorry ukuphula inhliziyo. Hayi khululeka kunankinga. Ngathi ngihambe ke mina. Yebo, Ninjani? siyaphila. Uyangifazonazisa ukuthi MJ sekahambile. Egazi sesizophatha manje bafethu. Uthe nakukithi ukuthi thina sizovotela bani. Ngicabanga ukuthi sivotele nje baningi. Mama, ngizoba sekuhambe emjeni. Ayinamali ngishiye mayihamba. Mpumelelo iningi zama ngehlule bantu bebhizi nokungihleba nangivela bavele beshintshe ubuso bangihleka angikhulumi ngezitha sezagida ngempilo yami ngiyazama kuyafana nangabe impumelelo ayimfanele ngamane ngithathe kozikozi angifatele empilo yenzeka kimi nini ngibekezela ngizama kwelungisa amaphutha lokuluthi.